NgokaJohane chapter number 4 from verse 1. Kwathi kuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu wenza abafundi ebhaphathisa abaningi kunoJohane. Ingani uJesu uqobo kabhaphathisanga kodwa kwakubhaphathisa abafundi bakhe. Yamuka eJudiya yaphindela eGalile. Kwakusolekile ukuba adabule iSamariya. Khona wafika emzini waseSamariya ogama lawo yiSikhari eduze nesiqidi uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Kwakungaba yihora lesithupha. Owesifazane waseSamariya weza ezokukha amanzi. UJesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Ngokuba abafundi bakhe babehambile bemzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, "Yini ukuba wena ungumJuda ucela ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na?" Ngokuba abaJuda badlelana namaSamariya. UJesu waphendula wathi kuye, "Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, ngawucele kuye yena ekunikile amanzi aphilayo." Wathi kuye, "Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile. Uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe wasinika lo mthombo, waphuza kuwo, yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na?" Waphendula uJesu wathi kuye, "Yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome, kepha lowo oyaphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ngukuphila okuphakade." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuba ngingomi, ngingabe ngiseza ukukha lapha." Wathi kuye, "Hamba ubize indoda yakho uze lapha." Owesifazane waphendula wathi, "Anginandoda." UJesu wathi kuye, "Usho kahle ukuthi anginandoda, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokhu akusiyi indoda yakho. Lokhu ukusho ngeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofethi wena. Okhokho bethu babekhulekela kule ntaba. Nina-ke lithi iseJerusalema indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona." UJesu wathi kuye, "Sifazane, kholwa yimi. Isikhathi siyeza lapho ningasayokhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kwenikwaziyo, nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda, kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapha abakhulekayo abaqinisileyo beyakhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othi uKristu. Nxa esefikile yena uyakusitshela konke." UJesu wathi, "Nginguye mina engikhuluma ngaye." Baba, siyabonga izwi lakho elamandla nephila. Siyakhuleka ngesinga namuhla kuba kulona loyo olilalele olizwayo makazo wena Nkosi. Uba namazwi alotshwa encwadini. Uba namuhla sikwazi lezwe likwazi. Kepha uNkulunkulu onamandla kulabo abalizwile nabalimukela. Bona banikezwa ilungelo lokuba abantwana bakho, ukuba bamukela indodana yakho owanikela ngayo uJesu Kristu. Siyakholwa Nkosi ukuthi makube kubo Nkosi ngoba bahamba ngemiyalelo yakho, nokuba leli zwi lakhe kubona enhlizweni zabo kuze kubuye iNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Now sikhumbula ke bazalwane ukuthi sisaqhubeka nencwadi yethu uJohane esithe isihloko sayo
umbhali wayesifundisa ukuthi noma ezama ukusinikeza isiqiniseko ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Now ezinye izinto lapha siyazi ukuthi uyasichazela ukuthi usitshela lezi zinto ukube sikholwe kuJesu Kristu nokuba sibe nokuphila okuphakade. Inhloso ke yale ncwadi uJohn. Now ngesonto elidlule besilaphana ke sikhuluma ngoJesu ukuthi ungaphezulu kwakho konke kanye noJesu uphuma phezulu futhi uJesu unomoya kuye ongenamkhawulo. Now kuye kutholakala ugcwalise ubuNkulunkulu ngokusho kuka Colossians abese ethi umpostoli John intokozo yethu igcwaliswe kalokho kuba thina siyehle yena akhulu. Haleluya bazalwane. Now lokho kulokho kwa chapter 3 siuvala last week. Now siqala chapter 4. Now chapter 4 ke uqala nelinye igiya. Well, we will remember ukuthi nayo chapter 3 mawuqala sisuka chapter 2 la sithelwa khona ukuthi uJesu wayekade esemshadweni ekhaya. La wathatha uhambo elibheke kwiphasika eJerusalem. Then chapter 3 usitshela ngohambo lwakhe eJerusalem. La khona wafika washumayela khona ivangeli. La khona waba nengxoxo nomunye wabafundisi abakhulu baseJerusalem okuthiwa wafika kuyena ebusuku uNikodima. Now la chapter 4 again sitshela ukuthi uJesu uthatha uhambo eluphindela emuva eGalile emveni kokuthi achithe insukwana kuphikona eJerusalem. Now lolu hambo nalo lihlelekile futhi uyalibona ukuthi loku uhambo olulodaba oluthile olubalekile ngoba siyabona ukuthi impela uJesu Kristu akafikanga la emhlabeni ukuzonethezela kodwa wafika ezohambela abantu bakhe. Amen. Ezohambela abantu bakhe ngoba lithi iBhayibheli from eKhana waye eJerusalem, now from eJerusalem uphindela eGalile. Now masibheke ukuthi lolu hambo eliya eGalile luhambo olunjani na. Now siyezwa ukuthi lithi iBhayibheli uma ungabheka last week kukhona into umbhali ayisho abeseyayeka uthi ngalezo izikhathi uJohane umbhapatisi wayengakaboshwa. Lelo daba aqhubeki nalo uyaliyeka. Then mhlawumbe ekushiye nomuzo ukuthi kungani umbhali ekhuluma inkulumo enje abeseyeka phakathi eqhubeka nenye. Kanti lo mbhali unomqondo ukuthi kukhona la kuzosicacela khona ukuthi kungani kwakufanele kucace ukuthi uJohane umbhapatisi ngalesikhathi ubengakaboshwa. Now siyakhumbula ke ukuthi lo Johane lo okade ebhaphatisa okuyena futhi wabhaphatisa uJesu Kristu kwaqhubeka umango ilokho besikhuluma ngakho last week ukuthi abafundi bakhathazwa ukuthi kungani ebhaphatisa uJesu ebhaphatisa ekubeni uJohane wafika nalokubhaphatisa. Now siyayazi ke incazelo ekaJohane ya last week but engifuna sigxile khona ukuthi abantu abaningi kuthiwa baqhubeka nokulandela uJesu Kristu. Okuyona nto eyadala ukuphikisana phakathi kwabafundi bakaJohane nabafundi bakaJesu. Mina ngabafundi bakaJohane bebekhathazwa ukuthi abantu bashiya umfundisi wabo baya komunye umfundisi. Kanti abazi ukuthi lo obaya kuyena uyena okufanele baye kuyena. Ngoba ngize ngachaza ngathi kungenzeka ukuthi namhlanje sihlangana la but okuyena yena uyeza eyothi mayefika sihlangane naye. Amen. Ngoba uza ezumzekelo uJesu uthi njengengamane la kukhona khona isidumbu abuthana khona kanjalo lendodana yomuntu kufanele iphakanyiswe. Amen. Now namhlanje ke uthatha uhambo oluya eGalile but kunento eyenzakalayo uma elibhekise eGalile umbhali uthi kwakumele aqhamule eSamaria. Now le nkulumo ejulile wayona ngoba eSamaria baselwane kwakuyindawana. Uma uwabheka imepe yaseSouth Africa uyonotice South Africa kunamazwe nje phakathi kwayo lelisuthu iphakathi nje kweSouth Africa. So neSamaria iyakhe kanjalo. But njengelisuthu uyakwazi ukukekela ngala kwalo.
uye la uyakhona ukekela awuvumelekile ukuthi ungene eSuthu unless une passport. Ukekele futhi nangala uphume uye la ufuna ukuya khona ngoba yona iSuthu phakathi nendawo. NeSamaria ke bazolwane kanjalo. But amaSamaria awazwani namaJuda. Meaning this uJesu wayewaziwa njengomJuda. And kuthiwa amaJuda ayengadluli eSamaria because ayazi ukuthi udlula kwabo eSamaria amaSamaria angcolile azivangcolisi. Now iBhayibheli kodwa manje liyamangaza lithi uJesu kwakufanele anqamule eSamaria. Meaning uJesu unlike amaJuda akubo wayengazele lokuzokhetha kepha umenyiwe umema zonke izizwe. Now kuthiwa wanqamula eSamaria. Now asike sigcilele kancane siyibheke leSamaria le ukuthi kwakuyindawo indawo enjani and why uJesu efanele anqamule eSamaria. Now siyokhumbula ke bazalwane sisesayenza incwadi lesontweni sayiqeda okuthiwa incwadi kaEzra. Mawufika lapha kuEzra chapter 3 uyatshela lapha ukuthi abantwana bakaJuda mabebuya ekuthunjweni bathi baqala iThempeli kwafika umlayezo ophuma kubantwana baseSamaria othi sicela nisivumele sibambisane nathi sakhe indlu kaNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli abantwana bakaJuda bathi sina kuhlanganyela kunina nani. Amen. Amen. Angeke sinivumele niyakhe nathi. Sizoyaka thina indlu kaNkulunkulu ngezandla zethu. Nina asizi kunivumela ukuthi niyakhe nathi. Now since from that day amaSamaria namaJuda abazwani. Nanamhlanje abazwani. Bazwani. Now njengoba labazalwane sizwe ukuthi baxabana, in fact baxabana before chapter 3. Chapter 3 ungathi kwaba into yokugcinela abaSamaria decide ukuthi no more abaJuda. NamaJuda athi no more abaSamaria. Bebevele bexabene ngaseqaleni because niyokhumbula ukuthi izizwe zakaIsrael zaziwu-12. Njengoba ziwu-12 eziwu-10 zahlubuka zahlubuka uNkulunkulu zayeka ukukhonza eThempelini. Then kwathi eziwu-2 zasala eJerusalem okuJuda noBenjamin. Then uJuda kuthiwa wayesebebizwa nabo uBenjamin isizwe somphostoli Paul base bebizwa ngamaJuda. Now lokho kwadala ukuthi laba abawu-10 bakhonze bodwa ngokukhonza kwabo bodwa behlubuka eJerusalem kwaba ukuhlubuka kwabo kuNkulunkulu. Base beqindezelwa ama-Assyria abathatha abathumba. Then base bethathwe ama-Assyria bethunjiwe bakhonza onkulunkulu base-Assyria. Yona ke into amaJuda enze ukuthi bathi amaJuda no more anikhonzi mina nathi ngoba nina nikhonza izithixo zase-Assyria. So asizi kunivumela ukuthi nizowakha iThempeli nathi. But nevertheless ama-Israel at that time bacasulwa yileyo nto base behlangana bahlala edolobheni laseSamaria elaliseduze bese bebizwa ngamaSamaria. Now uJesu ke yena umJuda amaJuda awahambi lapha but uJesu unqamula khona kuthiwa kwakuseduze wawunqamula khona eGalili but amaJuda ayenqabela ukuhamba izinyanga bakekele ngala ngoba bengafuni nje ukudlula lapha. But uJesu mayefika yena lithi iBhayibheli kwakumele anqamule eSamaria. Now why kwakumele anqamule eSamaria? Ivangeli laseSamaria lalidingeka. Amen. Ngobani? uNkulunkulu walethanda kangaka izwe waze wanikela ngeNdodana yakhe ukuze iloyo naloyo okholwayo abe nokuphila okuphakade. Now labazalwane uJesu uyonqamula eSamaria lokho owakuphambene nabapriest. Now ngaleso sikhathi kukhona into emkhathazayo bathi ngifuna siqaleke la kuchapter 4. Now when Jesus learned that the Pharisee had heard that Jesus was making and baptizing more disciples than John, though Jesus himself did not baptize but only the disciples,
At this time kuthiwa ke uJesu waqhubeka before habe lokubhabhadisa. But isiphi isizathu sokuthi umbhalo asibekele leyo nto? Is because at this time uJohn umbhabhadisi useboshiwe. Meaning bonke abantu bathutheleka kubani? KuJesu befuna ukubhabhadiswa. Lokho kwacasula kakhulu amaJuda. Then uJesu wadecide ukuthi asuke eJerusalem. Not that way balekela amaJuda. Isikhathi sakhe sokuyesiphambanweni sasingakufiki. Ngokuba uJesu wayilandela imiyalelo kaNkulunkulu. Wayazi ukuthi egcineni uzofela eJerusalem. But lesi asingakabi isikhathi sokufa. But ngalesi sikhathi uMatthew chapter 4 verse 12 uyena ositshelayo ukuthi ngalesi sikhathi uJohn waboshwa. But uJohn akasitsheli. But uJohn usenza ukuthi sibone ukuthi at this time bonke abantu bese bethuthele kuJesu. Meaning ngokuboshwa nje kwaJohn abantu bagibaba bahamba baya kuJesu, then abaFarisi bathi inkinga le ndoda. But uJesu wazi, then wamuva waya eSamaria. Now my figure eSamaria, as he walked, lithi iBhayibheli ufika owesifazana okanye uhlala endaweni yokukhamanzi. Now mayihlala endaweni yokukhamanzi nango owesifazana uhleli. Wami uzokhamanzi. uJesu usesele yedwa ngalesikhathi abafundi bayofuna ukudla. Lo wesifazana mayizokha uJesu umcela amanzi. Amen. Now lo wesifazana uthi ungumJuda ngingumSamaria. Thina nani asidlelani. Kungani ungicela amanzi? Amen. Kukhona into angayiboni noma angayiqondanga. Although Jesus himself did not baptize, but only his disciples, he left Judea and departed again for Galilee. But another thing engafuna sishiye kuthiwa ngesikhathi ebhabhadisa lithi uJesu akabhabhadisanga muntu. Bonke bebabhabhadiswa uJohane. Abahlazi bathi kwakwenzela lokho ukuthi kungabi lendoda ethi mina ngabhabhadiswa uJesu uqhubulana. Amen. But lithi uJesu wayalela abafundi. Can you imagine ukuba kule ndoda yathi mina ngabhabhadiswa uJesu uqhubulana? Ndezwazi ukuthi yonisithi sokudla. Wow. But lithi uJesu akabhabhadisanga umuntu kodwa abafundi bakhe. Amen. But abantu bebelandela nje ukuthi uJesu ulapho naye bese bevuma ukuthi abafundi bawabhabhadise. Now uJesu uthatha indlela enzima kunazo zonke edlula eSamaria le engafunwa abantu. But uJesu uyonqamla khona. AmaSamaria bebengamhlasela. AmaSamaria but uyakhona bathi mayifika nangu wesifazana uzokhamanzi. Now kuba nenkulumo emnandi ngendlela esimanga. So he came to town of Samaria and the town called Sychar near the field of Jacob. Jacob had died and given his son Joseph. Now, I'll keep on going back with history. Kuthiwa le dolopha akulona linomlando omuhle nalo futhi. You'll understand why sihamba sifane silanda umlando. Le dolopha kulona idolopha nje. Idolopha elathengwa uJakobe. Wase elipha uJosefa. Now siyakhumbula ukuthi uJosefa uma esegula uthi kubafowabo nize nithi mase nikhunjuliwe nimkhumbule nithathe amathambo ami niyongibeka lapho nakulele khona obaba. Amen. uJosefa wayefuna ukuyobeka kule ndawo lana namhlanje kusanethuna lika Joseph kuleyo ndawo eSamaria. Now lento inomthelela omkhulu kuenkolweni yamaSamaria nasenkolweni yamaJuda. AmaSamaria anezinto athoma ngazo. NamaJuda naye anezinto athoma ngazo uzobasaba. And bobabili lezinto abathoma ngazo izona kanye ezazenza ukuthi bangayiboni iqiniso. Amen. Bebekhona labantu akukhulumi ngabantu abangakhona. That is why uJesu exwayisa abafundi bakathi bakhona abazothi inkosi ngithi angikwazanga.
athi inkosi bheka ngakhipha amadimoni ngegama lakho ngahamba ngishumayela ivangeli lakho athi uJesu Kristu hamba ayikwazi. Bakhona abantu abangayi-understandanga inkonzo but kakhulukazi ukukholwa kuJesu Kristu but yet bagcwele emasontweni namhlanje. UNkulunkulu kungabi yimina lo. Now esiqhubeka uthi Jacob's will was there. Lesiziba lesi naso ahleli kusona uJesu sasinomlando, sasimbuwe uJacob kudalo. So Jesus, when as he was from the journey, was sitting beside the wheel, and it was about the 6th hour. Now uJesu usahambe ibanga elide ephuma eJerusalem. Lithi eBhayibheli wayekhathele, wayesehlala eduze kwalesizwe. No wayefuna amanzi, but you know iziba ngendlela zakhe ngakhona wawungakwazi ukuvela ukhe nje. Bakufanele uphathe irope, uyifaka mhlawumbe lokusa 5 liters. Uyibophele uyishotse phansi. So kwakuyibanga abanye bathi about 200 feet ukukhipha amanzi phansi. So akanayo lento, then urelaye kulo ozayo ukuthi uzobona lo ozayo unkosikazi. A woman of Samaria came to draw water, and Jesus said to her, "Give me a drink." Now luqala lana ke udaba lethu. Ngithanda sikhulume ngaphansi kwesihloko esithi uJesu umthombo wokuphila. Amen. Now into yokuqala engifuna siyibheke namhlanje kulesihloko esithi uJesu umthombo wokuphila. Udaba lokuthi isipho sikaNkulunkulu. Amen. Amen. Now lo wesifazana mayifika indoda yomJuda ihleli. Indoda angafanele asondelane naye. Never mind even ukukhuluma naye. Kwakuyifavor wona lokho ukuthi ukhuluma naye. Le ndoda akayazi le ndoda. uJesu uyamazi lo wesifazana ngoba uJesu. Kodwa lo wesifazana akamazi uJesu. And give me water to drink, for his disciples have gone away to buy. The Samaritan woman said to him, "How is that you, a Jew, ask a drink from me, a woman of Samaria?" Kwenzeka kanjani wena umJuda? Amen. Ucela amanzi kumina, mina ngumSamaria. Amen. Kuneyinkolo engiyaziyo. Kunezinto abangazenzi nabantu. Kunezinto abangazenza nawe, kunezinto abangazenzi nabantu. Lokudla kwabo ukuze bakudle kumele banesiqiniseko ngoba bakuthenga esitolo khona into abayibhekayo. Kunombhalwana kuthiwa uhalal. Ama-Muslim bayengana halal abahlangani naye. So namaSamaria analeyo attitude ukuthi asihlangani namaJuda. Kunezinto nje asihlangani nje namaJuda. Ungacela kanjani amanzi kumina? Thina asihlangane asinakuhlanganyela namaJuda. And Jesus answers, "If you knew the gift of God." Ukuba uyasazi isipho sikaNkulunkulu. Amen. Now I don't think uJesu wayecela amanzi kulo wesifazane. Lebe kuyindlela yesimemo. Amen. Ukumemela lo wesifazane emusweni kaNkulunkulu. Lebe kuyindlela yokutshela lo wesifazane ngendaba ezimnandi. But lo wesifazane uswela ukuqonda. Meaning even namhlanje sinabantu abaswela ukuqonda. Amen. Abantu abamenyiwe. But indlela abamenywa ngayo abayiqondi. Therefore lolu bizo bayaliphika. Now I listen to abantu abaningi uma uxoxa ngenkolo yobuKristu, uma uxoxa ngokukholwa nje uNkulunkulu. Balezizathu ezithize. Abathi mabehleli babambelele kuzona. Kodwa isimenyo simile isimenyo.
bonke babiziwe. Amen. Bonke bamenyiwe. Ngithanda iculo lamaNazaretha. Khona bebeculo ebhasini ngisadibela nabo. Lithi lelizwi limema wonke. Ayikhethi. Amen. Bonke bamenyiwe. But akubo bonke abamukela isimemo. Bonke bazwile. Kodwa akubo bonke abasabelile. Izizathu zabo ziyahlukene. Umfazi womSamariya, unkosikazi waseSamariya uthi asinakwenza nani. But ushiso ukuthi akayazi le ndoda. Lo uyijaja ngokuyibuka ngokugqoka ukuthi umJuda. Amen. Now kunabantu namhlanje abamnyama njengami. Uma ubatshela ngoJesu, bakutshela ukuthi hayi uJesu umlungu. Thina sihlangana phi nabelungu. Hallelujah. Labantu bamenyiwe. Bacomplaina. Bathi uJesu umlungu. Therefore thina besingezwe ukuthi besibizwa umuntu omnyama njengathi. Hallelujah. But I remember ukuthi there was a time la abaJuda banenkinga khona. Bebuza imibuzo, uJesu wenza isibonelo. Uthi hlezi kunendoda yaseSamariya. Indlule ifica umuntu eshayiwe. Hallelujah. Le ndoda yamthatha, yamisa esibhedlela. Le ndoda iwumSamariya. Lo shayiwe umJuda. Yafika yamshiya esibhedlela. Esibhedlela uyakhokha le ndoda. Yayisethi kunomnikazi cha. Uma ngabe ufuna enye imali ngizofika ngiyikhokhe mangibuye. Kodwa le ndoda ayinakekele. Uyayazi le ndoda cha akiyazi. Uphuma phi? Ngiphuma eSamariya. Le ndoda engathi uMjuda, nina namaJuda anizwani kodwa ayilaphi le ndoda. Amen. Akusho lutho ukuthi ngiyini lapha le ndoda. Na ukuthiwa phambilini uke wadlula umpriest, umfundisi waseJuda. Wayibona le ndoda iwile. Wayibheka wathi inhla wathi ayi umSamariya kuthiwa wadlula. Enye indoda nayeza nayo umJuda. Yayibona le ndoda nayo kuthiwa mayibheka hawu umSamariya yadlula. But le ndoda umJuda kudlula ubani lapho abapriest. Let me correct this. Umpriest oyedlulayo umfundisi wangakubo umJuda. Ufica le ndoda iwe kuthiwa kwakuyisabatha. Nabakuyisabatha abafundisi abafanele bathinte into efile. So meaning mayibona elele wacabanga ukuthi mhlasimbe ufile. Wabela umdlula. Umfundisi wesontweni yeshumayela ushiya umuntu efile emgwaqweni. Uyagijima esontweni. Kuqhamuke enye indoda na umJuda wangakubo. Bonke lamabili abadlula kuqala bangamaJuda. Banezizathu zokugwema le ndoda. But le ndoda mayifika umSamariya abadlelani namaJuda. But ngoba ulimele noma ngabe umSamariya angisale sengimuzwele. Kuthiwa wamthatha wambeka kwimbongolo yakhe. Wafika la esibhedlela. Wathi le ndoda le ilapheni ngizokhokha. Uma ngabe kukhona ukushoda mangibuya ngizogcwalisela. Le ndoda ini umSamariya. Na uJesu ubuza umbuzo uthi ubani ngempela umakhelwane weqiniso kulamadoda. Kuthiwa babhekana abafundi bakhe bathi yilo waseSamariya. Kuthiwa uJesu wabayeka kanjalo. uJesu uzama ukudweba isithombe ukuthi it meaningless bazalwane ukuthi uzibheke wena ukuthi uyini. Ivangeli liyakumema namhlanje. Amen. Iposition yakho namhlanje ayishelo ukuthi emhlabeni. It's meaning nothing. Bakuza kuNkulunkulu. In fact, sonke esinama positions sifana nokuthi asinalutho ngoba siyofa simashini. But lo nkosikazi womSamariya invitation ilula. Ngicela ungipha amanzi. Uthini yena na? Ungicela kanjani ngoba wena umJuda? Namhlanje bamile abantu basebani abafuna ukukholwa bathi ngoba inkolo yabelungu. Yeah man. But ngiyakhumbula umlando wale South Africa avumuhle bazalwane. Avumuhle.
just recently ngibe nenhlanhla bengibuka enye movie abalesa abathathu bamabhunu babaleke ejele ePretoria ngosikhathi sobandlululo. Labelungu laba baboshelwa ukuthi bazama ukunqenqa uhulumeni obandlululo ukuthi akhulule abantu abamnyama baboshwe. Now kuvezwa lapha kule movie bebaleka ejele. Baqeda lapho banqamla ungcele eZimbabwe. Baphumele eZambia basuka lapho babaleka bayohlala eLondon. Now kunginikeza ipicture nje ukuthi lamadoda ayemhlophe ngibani. Ngisebenze emhlanje eminyakana embala. Kunento enganginotice abantu abangayinotice. Kwakunoqhamuka lokwazi gogo umlungu eshayela imoto. Ngelinye ilanga ulate emsebenzini stress ukuthi uthethile. Uthi awuphakathi emgwaqweni imoto nathi sina. Unkosikazi umlungu. Angibuye ngesimile athi. Aqhamuka umuntu omnyama. Shayela imoto. Ubhayeza ukuthi angithi avuliwe lana. Wephusile uthaniwe yini? Ya umuntu omnyama wakini. Bathi umlungu wenze njani? Umile wathi ngesimile. Now yangenza ngiyibuza umbuzo lento ukuthi ngempela lenzo ndaba elungu angiyiboni ngisebenzela mina because masikhuluma ngepolitiki sinendlela ukuyibeka ibonakala impela but mase siphila sibheka bayingumbuzo yiwani ukuhlangana mina lo muntu omnyama ephasage eStreet awumlungu akunamsebenzi bahamba nje yabasi idlulele but umuntu omnyama ngiyabheka ngingambhekile kodwa ngibhekile ngoba angitheli even namanje la ngihlala khona mangihamba ebusuku ngibona abafana benza ngiyakubeka ngixoxele story nje recently ngingavakasha ukuthi ngivakashela uma wami ngiyahamba nendawo engiyijwayele emkhulele khona beqhamuka abafana nje bakhuluma ngesibhamu endaweni yakithi emnyama now ngizama ukuveza ukuthi kuphi ke ukuthi singabantu abamnyama. Now Jesus came to save us all. Either umhlophe noma ngabe umnyama. But abantu babambelele ekutheni bona bamnyama. Esibazenzile nokuthi bamnyama. Yazi umuntu ukasho into emathini amandla akhe nokuthi abe mnyama. It's not your will ukuthi ube mnyama. It was even in favor kaNkulunkulu ukuthi ube mnyama. Ubengakwenza mhlophe bayithanda. So ungaqhoshi sengathi ubumnyama lokho ukuthengile. Being black doesn't mean anything. It means just you are another person omuhle uNkulunkulu amdalile. Nomlungu naye ngendlela yakhe umuntu. Amen bazalwane. Amen. But lo mfazi omSamaria ubambelele ekutheni mina ngumSamaria. Ngibiza ngale bazalwane ipride. Amen. You know ipride iyingozi. Ipride inkinga. Washo umshubalo uSolomon wathi before the pride comes the fall. Ipride siyenza ngendlela esinganakile ukuthi ipride. Nami kunezinto engithi bese ngihlaza kwakho ipride ke bese ngibuza la. Now lo nkosikazi lo he did not know the gift of God. But he held on rather to pride yakhe. Uthi sihlanganiswe yini mina nawe? Lapho uthi uJesu Jesus answered, if you know you knew the gift of God, and who is that saying to you, give me drink, you would have asked him and he would have given you the living water. Now, I think this was very difficult for Westphal to understand. Uthi uJesu ube uyazi ukuthi ubani. Lo eMsamaria useshilo ukuthi umJuda. That's was right. Useshilo no. Ngiyakwazi wena. I may not know ukuthi uzalwa ubani. I may not know ukuthi uphuma. But I know, I can see ukuthi umJuda. Therefore I know. Therefore sengqumile ukuthi mina nawe asikwazi ukuphusana amanzi. Yeah. Amen. But uJesu, meaning you don't understand. In fact, awuboni kahle. I'm not a Jew. I'm the son of God. Only if I was. Lo wesifazane uyadideka. Hayi. Le ndoda ngiyayibona. Kodwa manje ithi ukube ngangazi.
But you see, that's where uJesu ethi, uJeremiah uthi, they are blind. Bayabona kodwa ababoni. Ngoba kunezinto engeke siyibone ngamehlo enyama. Unless simbule amehlo ukuthi siyibone. Now iyaqhubeka le ndoda. Ungabe uyazile, ngabe ucele amanzi, and he will have given you the living water. Now, ukube wena wawazi, ngabe ucele kumina, ngabe mina ngikunike amanzi okuphila. Angikusoli. Amen. Angikusoli. Inkinga yakho awazi. Now, many people, when I said that layer of knowledge is deep as well. Kukhona ukwazi. Abelungu bathi you don't know until you know. Kukhona ukwazi lokho okunormal. Ukufunda. Udokotela. Mawugula into yokuqala uyazi fanele check la, I check la. But mawusofile it's over. You understand what I'm saying? Yeah. Because akunikanga ukuphila. Therefore, mawusofile akanayo. Akakusizi ukuthi uphile. But mawufika esibhedlela ulethe umuntu wakho kade egula, mayeseshonile ubafika odokotela sebekulindile bathi hayi sizame konke. Meaning akusekho esikwazi. Babethi sizame konke, bathi sizame konke esikwazi. Manje sekufike la singazi khona. Meaning lokho kwazi. And I like this fact that abanye odokotela bayakholwa. They know ukuthi njengoba thina sesiphelele usoyozavuka mhlawumbe uvuka abafilele. Amen. Now nalo wesifazana kukhona angakwazi. Uyazi ukuthi le ndoda iwumJuda ngoba ibona impahla ayigqokile. But kukhona ayazi ukuthi uphuma phi le ndoda. Ayazi ukuthi le ndoda iphuma phezulu. Ayazi le ndoda ukuthi iphethe isipho sokuphila. Ayazi le ndoda ukuthi iwumthombo wamanzi okuphila. Amen. Uzwa inkulumo ethi uthi a woman said to him, "Sir, you have nothing to draw water with, and the well is deep. Where do you get the living water?" Amen. Awuphethe ngisho lento yowukha nomthombo ujulile. Wena wathatha phi amanzi okuphila? Maybe this is the right question after all. Amen. Now asize ukuthi uJesu yena uthi no, uyaqhubeka uwesifazane. Are you greater than our father Jacob? Now comes the pride. You know pride uqala lapha. Abantu they are quick ukupointa izinto abanazo. Amen. I don't know who you are. But le nkulumo ngamanye amazwi ithi you know who I am. Nyakuzwa wena uthi unamanzi ukuphila impilo. But mina, my father is Jacob. Now is the pride bazalwane. Akana interest ukuthi achazeleke bathi uveza ipride yakhe. Wabona umuntu abantu basebediniwe. Yabona umuntu mawufuna ukubona umuntu ukuthi udiniwe. Ungabazi igama lakho ungamuzama. Exabana nabanye lapho. Yemina ngigumede. Angiphethe. Usho as if naye lo unendaba nokuthi ugumede ngoba naye uzona akana ndaba nawo ukuthi ugumede. Yemina ngigumede ipride akithi. Yemina ngigumede nakubhedela nozondi athawo. Ugumede wenzeni? Uzondi mina. Yoliphilisa ikhanda kwalwana. Babona akekho worried ngayo because at this situation kumele babe worried ukuthi ngase give. But because of the pride akekho worried. Umnganoba engasheki into ayikho. I'm glad ukhona namhlanje. Wathi ipi uyiqale wedwa. Kodwa mase fanele uyiqede. Iqedwa ama ambulance nama police. Kodwa uyiqale wedwa. Ngesikhathi uyiqeda wawugumede. Mayisiphela ipi
Uzothi usisa mfethu abona umgwase ngempela lo. Sekuphelile ukuthi ubani. Now lo wesifazana naye utshela uJesu uthi ubaba wethu uJakube meaning ufuna ukutshela uJesu angathi akakhumbula ukuthi banalento yabo ukuthi wena umJuda mina ngumSamariya. And the shocking part njoba ethi ubaba wethu uJakube namaJuda baba wabo uJakube. Yabona ukuthi ubula bepride buhamba namaJuda nabo bebe ubaba wabo uJakube. Labantu bawuzalo ngokuthi nje kuhlukana izindlu izibongo sebexabene nje abasabhekani. Omunye ubaba uJakube naye lo baba uJakube if uzoya ngokuthi umJuda. Now izwa ukuthi baqhubeka bathini. Then the woman said to him, say, give me the water. Okay. He gave us the wheel. And he gave us the wheel and drank from it, as he, his sons, and his livestock. Jesus said to her, everyone who drink of the water will be thirsty again. But whoever drinks the water that I will give him will never be thirsty again. The water that I will give him will become in him the spring of water welling up to the eternal life. Now, uma ke uqonda umuntu wesifazane wonke umuntu ophuza lamanzi la wena ungixhomela ngawe uthi ayibwa ubaba wakho uJakobe imbuzi zakhe zaphuza la naye waphuza namadodana akhe aphuza uthi but notice nanamhlanje nisaphuza nisawumile and kuthiwa it was ibanga ukusuka la behlala khona ukuza kulomthombo nihamba ibanga nithela amabhakede insuku zonke meaning lamanzi I stress kunini uthi but mina lokho lamanzi engizokunika wena ayodala kuwena imfula kuyogobhoza imfula ngaphakathi kwena. And I'm sure umuntu wesifazane wathi no lo mdudu uhlanya ngempela ngoba I'm sure kuquick ukuthi wena wabona amaXhosa namaZulu vele iqhaza lithi aliligeza ubone kanti useqalileke useveza ubuZulu bakhe. Now I'm sure lo wesifazane wathi yazi baqinisile amaZulu ehlezi ukuthi basabazi bathi babone kahle namhlanje amanzi azophuma kumina ngaphakathi understand and lamanzi ayophuma kuze kube naphakathi hayi ukuthi amanzi kuphela. Now wesifazana waqala nawo wamangala. The woman said to him, say, give me this water so that I will not be thirsty and have to come to draw the water. Usethi awunginikeze lamanzi so that ungezokuphinde ngiphuze lamanzi. Now lo wesifazana useyaqala uyaqoqa uthi ufuna lamanzi. Jesus said to her, go call your husband. Now after konke sibakhulumile uJesu uzama ukumvezela ukuthi ubani yena uyaziveza ukuthi ubani but kule challenge yabantu ngendlela esiziveza ngayo. Uyabona umuntu mayixoxela ngaye nomlando wakhe ukukhethela into ezinhle zodwa wena wezwa amaZulu bayakhuluma ngoshaka uyilembe la iqamanya amalembe wahamba waphuza amanzi bathiwa amanzi amtonti wahamba wanqoba izimpi kuphi. So umlando wakaZulu lo muhle and ufunga ukuthi uJesu uchawa wayephethwe ngaliko futhi walena mazohlela namakhehla lokuxoxela wonke umuntu nabeSuthu mawuxoxela ngoNkosi yabo umfresh bakhetha ukuhle kwabo. Nalo wesifazana utshela uJesu ngehistory yakhe individual generally yena umSamariya ubaba wakhe uJakobe lesiziba lesi sangoba kwabo nje babephuza and basazophuza nengazazi yabona zonke izinto. And then suddenly Jesus asked a very strange question. How builds a ndoda yakho? Now uJesu taking attention with shifter again. Ngiyabuzwa ungitshela ngoJakobe bathi angifuni umlando wakini la ngizosindisa wena
Amen. Abantu abaningi bexhasha nge-crowd. uJesu uyakudinga. Hayi thina kaZulu sikhonza angibuzanga ukuthi nina ngithi wena. uJesu uyakudinga. Amen. Hayi ubaba uJakhulu waphuza la uJesu uthi no hamba uyobhiza indoda yakho. And cleverly lo wesifazane akarealize ukuthi uJesu wenzani. uJesu uzama ukuveza enye picture uthi anginayo indoda. Now uthi uJesu la akachazi manje ngesibase usiyakhombeka ukuthi manje asho izinto ezimbi uJesu ufuna ukumfaka lapha ukuze azibone ukuthi udinga usizo. Uthi na anginayo indoda. Uthi uJesu usho kahle ngoba bala ayisihlanu okade unawo bona wakho kwale onayo futhi akuyona yakho. Now suddenly this thing getting personal because uJesu does not want to deal nabantu uma besaqasha ngomlando le crowd, but uJesu udila nabantu on a personal level. Amen. Bazalwane. Now uma uJesu ezoba nobudlelwane nomuntu, uJesu ufuna wena qobo lakho. Akafuni nabangani bakho. Akafuni nesizwe sakhe. That is why kuthiwa uAbraham uNkulunkulu mayefika yena wathi Abraham shiya abakini uye wena ezweni engiyakunika lona. Because uma usahleli nabakini awuzukwazi ukumqonda kahle uNkulunkulu. Now it's very difficult bazalwane ukukhonza uNkulunkulu usathwele ukuthi wena ubani uphumaphi. Jesus is not interested in your history, but he's interested in you. Amen. Now Lois Fazana did not understand. He keep on saying, our father, plural, notice. Our father did this. And his sons, plural, you can do it, plural, but Jesus is now, let us deal now with you. Who are you? Now Lois Fazana. Then immediately, Usama okunye again. Izwa ukuthi respond yakhe ithi. And Jesus said to her, call your husband. And he came here. The woman answered him, I have no husband. Jesus said to her, you are right in saying, I have no husband. For you, no, notice. Jesus used singular. For when you have had 5 husbands, and the one you now have is not your husband. What you have said is true. Notice also all you are about 4. Why Jesus is throwing? He's trying to isolate Lois Fazana from your calendar. You know, umuntu uzibona kahle maseyena. Yabona umuntu mayesabangani. Wona ethaveni. Baphuza kamnandi abantu bebanini. That's why umuntu akwazi ukuphuza yedwa. Umuntu ophuza mayephuza yedwa, ubone uyakuthwala emakhelwane. Bona thumela ingane uma beloza, amubiza ubaba uSimanibani. Uthe sizophuza amanzi. Because akwazi ukuphuza yedwa. But when it comes to ubudlelwane noNkulunkulu, bazalwane, Jesus wants you and you alone. Amen. Now, uJesu, he realizes that I've been trying to talk nalo wesifazane, but uqasha ngezinto zakubo, uqasha ngomlando wakho ukuthi ake ngidile naye. Mase bedile naye owesifazane, how he will respond. Uthi owesifazane said, I perceive that you are a prophet. At first utheni thina namaJuda asidlelani ubeplurana kuJesu akathi mina nawe uthe thina namaJuda meaning now userealize usethi hayi ngiyabona ukuthi wena umprophet. Now he understand who is Jesus. Amen. Now all along came one man ihlala eduze kwesizini but yena mayim-addressa um-addresse ngathi bawu-20 kusikhombisa lo wesifazane bengaboni bona noma um-addresse ngathi bawu-100 uthi thina uyedwa naye ukhuluma naye instead of bakhulume bebabili u-end up uthi thina. You understand? Nanamhlanje is the same thing abantu. When you preach the gospel to people, they always say, but thina ekhaya. No. Jesus wants to talk to you. The appointment with Jesus is with you. Amen. Amen. Yeah.
lo mthombo wokuphila wakhele wena. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu obizelwe now nathi uma sishumayela ivangeli sishumayeza abaningi, we want them babe nobudlelwane bona noJesu Kristu. Amen. Not the crowd. That is why uJesu kuthiwa wathi kwenye indoda yaqhamuka le ndoda ethi wathi uJesu ngilandele, ithi le ndoda hayi ngisawungcwaba ubaba kuqala noma uthi uJesu yekani abafile bangcwaba le moto, but wena mlandele. Because Jesus wants you. Bazalwane, Jesus is about you. uJesu awubusiness too, but ubizwa wena. Now after he has said that, amehlo owesifazana avuleka. Usethi akasathi wena umJuda or nina abantu, usethi ngiyabona ukuthi ungumprofeti. Amen. Amen. Jesus wants us. uJesu ufuna thina. See sodwa. Now let's continue. Uti, our fathers, now another mistake that will need to be corrected. Uti, our fathers worshipped on this mountain, but you say that in Jerusalem is the place where you ought to worship. Now, what happening here? Jesus, uJesu uzama ukusindisa lo wesifazana. Lo wesifazana uzama ukubalekela insindiso. Umkhiphe endabeni yakawili ukuthi si wamfaka endabeni ukuthi si asiqondane nawe. Uyabaleka lo wesifazana futhi ubalekela ukuthi nina nithi thina sithi. Now uzoyizwa nayo leyo futhi ihamba emxake. Uthi nina nithi thina sithi sidumisa kule yantaba, but nina nithi kudumiswa eJerusalem. Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when neither mountain nor in Jerusalem will worship the Father. The time will come, neither your skin ukuthi umnyama noma umhlophe will count, but also count in, do you believe in Jesus?" Amen. Amen. Sikhona isikhathi esizofika la ungeke uze ugijimele kamakhelwane. Kuzoba yilona lo uNkulunkulu. Isikhathi siyofika la abayogijima lithi iBhayibheli kuRevelation bayogcwala umhlaba befuna lelizwi kodwa bengalitholi. Siyofika isikhathi la abanye bayohlupheka baze bathi intaba dilikela kithi. Now at that time akekho oyobe ebaleka eyakomunye. Now if wabona impi wabona makwaluka mawabona izimpi zezigodi emakhaya mayimpi isuka akekho obaleka ekamakhelwane. And bonke babaleka bangazi ukuthi ba yilona loyo ubaleka yena. Now at this time laba babambelele ngokuthi it's a historical thing. And naleyo history inokwenza nalomhlaba. Utshela uJesu ngomlando wala emhlabeni. But uJesu uze kuyena uzomtshela indaba zasezulwini. Uthi nina, uthi thina sithi. Amen. Sikhonza lapha entabeni. But nina maJuda niyagijima niye tempelini. Nithi uNkulunkulu ulapha. Now meaning lo wesifazana ufuna ukucacisela ukuthi yiphi indawo eright kulezi ezintu. Guess what? uJesu uthi ayikho right. Amen. Amen. What is the right thing to do at this point? Ugijimela entabeni noma ugijimela esontweni? No. Neither of you are right. Not any wrong. Now another thing is, Lois Fazana, he is persuading in pride. Yakhe. Ukuthi thina sikhonza lapha kule ntaba. And I have seen people talking that sad story. Ya mina ngoba kule ntaba ndaba. Indaba kayikhonjwa ngazana ngiyaxolisa. Bakhuluma ngendaba bakhonza kuzona. Like now to have i-character labantu. Every time siyemasontweni, but now to have i-behavior yethu.
Why? There is a problem. There is a problem. Fire! Uzulekile wazilana. Uhlushwa isihloko. And then, but the hour is now and is here. The true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking to such people who worship Him. Now, notice bazalwane. Nina nikhonza ethempeleni thina sikhonza allow Jesu uza a normal phrase. Uthi sesifikile isikhathi. Now you will notice also in chapter 3 utheni kuNikodimo sesifikile isikhathi. So uthi indodana yomuntu yezwayo bazalwane iphakanyiswe. At this time futhi usethi sesifikile isikhathi. Amen. Sifikile isikhathi sokuthi abantu abakhonza uNkulunkulu bamkhonze ngomoya. Meaning bangamkhonza benoma yikuphi asibuyiseleni emuva. Uma ethi uJesu lamanzi engakunika wona ayogobhoza imfula ngaphakathi kuwe. Lana uJesu wayekhuluma ngomoya oyingcwele. Amen. Ukuthi lo moya engiyakunika wona uyakuthula umthwalo. Lo moya meaning angeke usagijimela entabeni, but you will play where you are. For you will know ukuthi uNkulunkulu he is everywhere. Amen. You will play where you are. By the way, I've heard abazalwane bethi hayi ngisayothandaza isontweni. No, bazalwane. This is not a place to pray. Amen. Neither a place to worship. But here sizokhuthazana, indawo yokhuthazana le. Yokukhumbuzana. Ukudumisa singamdumisa ngisho sekhaya. Singamdumisa ngisho sikuphi. But you see, Jesus is in us. Amen. And uJesu ungaphakathi. Now, lo wesifazana is now getting shocked. Ithini le ndoda? Now, meaning, you know abantu abathanda debate. Bangazi udebate neMuslim nomuntu kaShembe. Awukazi ubona. Bayithanda debate abantu. Noma ungaba right, owazi ukuthi abantu babe debate, ngisho right, uyithola indlela ukuthi ube wrong. Ngoba egcineni kufanele kube indawo yakho ube right, nalo kufanele kube indawo yakhe. Now I remember this also a conversation. I always say this. Ukuthi uRabbi Zakaria bayikhuluma neMuslim. Uthi okay, omunye uthi ubaba wethu uIsmail, amaMuslim azi ukuthi nama Ismails. AmaJuda athi thina azana abaJuda. So uthi uba thina babanga ukuthi uIsaac noIsmail umuphi indodana eyayifanele ibe yindlalifa. Ngokwesiko uIsmail umdala. So amaMuslim abambelele kuloko ukuthi thina sibadala asizukuzwa kwaKristu nabantu bakhe. Ngoba bazalwa uIsaka. Isaka mncane babanga leyo nto bona. Now uIsaka uyena indodana yesithembiso. Kubanga leyo. Now uRabbi Zakaria ukuthi anginomuleke uIsaka uIsmail umdala uIsaka mncane. Kulungileke. Kodwa ke uIsaka uNkulunkulu wamthatha wamletha kule ntaba akafanga. No Ismail naye uNkulunkulu wamkhulula wayeGibhithe akafanga. But uJesu wafa. Amen. Meaning bonke babalekile. Isaka noIsmail obalekile yilo wasifela. Isaka akasifelanga. uIsmail akasifelanga. But uJesu wasifela. Uthi then leli Muslim lathula lamuka lathi Rabbi kusho ukuthi thina amaMuslims sizibuza umbuzo wrong. Kunokuthi sibuze umbuzo right ukuthi uJesu wafelani. Wona umbuzo uzosiza lokho. But we are always asking wrong questions. So now lo wesifazana he's asking a wrong questions about a temple, about indaba. But he does not ask about God. See, many people, they will ask you about the color of your skin. They will ask you about ubude beenwele zakho. But God has got nothing to do about that. Bazalwane, uNkulunkulu ufuna abantu, individuals, to come to him and worship him in spirit. Why? Because God is spirit. Bazalwane. And literally Bible,
mhla wavela siyafana naye. Why iBhayibheli ligcizelela lokho? Because uma evela uJesu Kristu asizi kumbona njengathi simbone emnyama simbone emhlophe, but siyambona eUnkulunkulu. He is the Spirit. Amen bazalwane. Ngoba nathi sobe sesiwumoya bazalwane. Lithi iBhayibheli sobe sesikwazi ukuxhumana naye ngokomoya. Namanje ke sibizelwe ukuthi masimdumisa simdumise ngomoya. Meaning bazalwane, the woman was dealing with the outside. Now njengoba nathi namhlanje si deal the outside. That is why ubona amanye amabandla baze bayenza ama-uniform amahle. Babe sibabuka ngaphandle, babe bahle bayesontweni. But uNkulunkulu akanandaba nengaphandle, unendaba nengaphakathi. Umoya. Unjani umoya ngaphakathi mzalwane? Hallelujah. Unjani umoya ngaphakathi? Uthi ukuba uNkulunkulu ngumoya. And therefore kumele simkhonze kanjani? Ngomoya. Amen. But enye into uMaster Paul ngicela ungifundele uCorinthians 3:16. Corinthians 3:16. Anazini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini. Amen. Amen. Now asikho isidingo sokuthi nini noma amathempeleni nithi makhulu. Amen. Ngoba nina niyithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kini. Amen. Meaning I meet abazalwane abaningi ayangisakhonza kulelo sonto. Sengikhonza kuleli ya. Hayi bangicika kulelo sonto. Hayi nje sengivele ngahlubuka ngayeka. You know what's the problem with that person? Ucabanga ukuthi inkinga isesontweni. Inkinga uyena. Ngaphakathi lakhe lifanele ukulungiswa. Baselwane. Sometimes kunezinto ezibizwa ukuthi uzibheke wena. But ukuze uzibone kahle kuyomele uphume esiqhubini ume wedwa. I've noticed ingane ezincane ungakhulisa ingane uzilahlele. Ingane ezincane ziyayithanda lento abangani. Kangangoba uma ifuna into abangani benayo iphatheka kabi because angakezi uyi-understanding ukuthi yena uyena bona bayibona. But as ukhula then you realize ukuthi kunezinto ezikuhlanganisa nabangani kodwa kunezinto ezibiza wena. Nobudlelwane noJesu Kristu ubiza wena. Ngokuba yena umthombo wokuphila. Na wena udinga ukuconnecta kuyena ukuze lokuphila okuye kube kuwe. Amen bazalwane. Lokuphila okuye kube kuwe. Now ngamanye amazwi uJesu mayethi only if uyazi ukuthi lamanzi engikunika wona. Now notice ukuthi emina ngikunika wona. Ngiyabona lawa akhiwo owathatha amboba kwakho njalo. Kodwa wena you don't know ukuthi lawa aphuma kini eza kuwena. Hayi kimi kuwena qomulami. Uthi awusoze waphinda kuwo. Amen. Ngokuba uyakuba nokuphila okuphakathi. Now owesifazana then shifted to say we worship here and we worship there. Some worship there. Who is right? Then Jesus said, none of you who are right. You know why? None of you who are connected to me. Amen. Akekho wenu o connected me. Ukube niyazi ukuthi nidinga nonke ukuthi nize la kumina khona nizokwazi iqiniso. Ungabe awubuzi yonke lento obuza. Now many people, where are we seeking our solutions? To our mind? No. To our leaders? We have been promised how many things by our leaders said. Many things. But we still struggle. In fact, you'll be hopeless. You salute another term.
Yayibona le nto. nawe futhi kunjalo ayikho into ongayithemba iphuma kuwena bazalwane, because you are a woman. Mangaka amaphutha wenzile ethi masumdala uthi uyavuka ukuthi hey kanti ngakini inqubo ethathwe uwena ethi mawuthi uyibheka namhlanje uthi hayi ukube ngangazi ngaba ngisathana lesibili. Naw uJesu uthi only if you know ukuthi ubani ukucela amanzi ngabe wena ucela yena. So now you must always know ukuthi uJesu ungubani. And once wazi ukuthi uJesu ungubani, you will know who you are. Why? For Jesus comes from the Father. And lithi iBhayibheli ungumfanekiso kaNkulunkulu. Amen. Usho njalo umbhali waseColossians uthi uJesu ungumfanekiso kaNkulunkulu ongabonwa. Kodwa uma sibona yena sibona uNkulunkulu. Uthi lapha ku John chapter 14 uthi kuThomas uma umbonile usombonile uBaba. Now Thomas uthi baba sikhombise uBaba, uhlezi usitshela uBaba. Uthi Thomas mina ayonke nginawe namhlanje ungitshela ukuthi awumazi uNkulunkulu. Uthi Thomas mawusumbonile umbonile uBaba. Amen bazalwane. Meaning if unobudlelwane nami usonabo ubudlelwane noBaba. Uma ufuna ukwazi ukuthi fanele ube njani ukuze umukele uBaba, bukela mina uzame ngaso sonke isikhathi ukufana nami. Therefore iyothi mayevela uNkulunkulu nawe uyakufana naye. Amen. Ngokuba ngiyini mina ngiyumthombo wokuphila okuphakathi. And the woman said to him, I know the Messiah is coming, who is called Christ. Another history. Uthi ngiyazi ukuthi uyeza umsindisi obizwa ngoJesu Kristu. Now izwa impendulo. I am who you speaking to him. Ngiyamazi, siyamazi, hayi ungangitsheli. Ngamanye amazwi athi hayi ungangitsheli. Thina ama-Israyeli siyazi ukuthi uKristu uyeza and mhla efika siyocacela. Uthi uJesu no. Ukhuluma naye. I am he you are looking for. In fact, usocacela. Akusekho ukucacela ukudlula lokho. Now you have known God. How many people bazalwane who have heard lelizwi but they are still passing and searching for another one. And I'm telling you, many years ago, le ncwadi yabhalwa and yafundwa by generation to generation. Country after country. Province after province. Alikho la iBhayibheli lingafikanga khona lafunda. Ngisho nama-China zamile ukusuppressa amanye ama-China akali akholwa bashawa bafaka amajele eChina. eChina namhlanje mawukunendlela mawukhonza uyayifunda lencwadi uyifunde lencwadi, but still kunabantu ababoshwa namhlanje. Because once it's there, you can't change it, you can't stop it. And I've seen abantu, they tried by all means to ukhuluma kabi ngeBhayibheli ethi yafika la belungu nani. And I always say to people, it doesn't matter what you say. Le ncwadi yohlezi ikhona. But sadly, akuwo wonke umuntu oyibonayo until azavulwa amehlo. Amen. Now meaning even naye uJesu bazalwane mhla wafika still bakhona abazomphika. Njengoba bamphike efike noma nje asimlindile sisazobuya. Bakhona abazombona bathi angiyena bekuyena. Amen. Bakhona abazom kuzokwala ngisho nabafundi bakhe abahamba naye days. Lithi mayeqhamuka omunye wabo wathi wena mfundisi wathi yes yini kuthiwa wathi angikholwa ngifuna ukufaka izandla zami imino yami ezandleni zakho wathi nompe wathi uJesu hoza ngoba ukholwa ngokubona. Ngisho umuntu embonile evusa abantu abafile. They rejected uJesu. But kubiza wena qobo lakho. Amen. Kubiza wena qobo lakho. Now uthi uJesu sesifikile isikhathi sokuthi umkhonze ngokumoya. Ngiyabona le information. Ngiyabona nolwazi. Ngiyabona nezincazelo. Ngiyabona even umfundisi eshumayela unikini ikhanda ngoba unendlela yakho understand ngayo. But sesifikile isikhathi
sokuthi le ndlela o-understanda ngayo othi uyibeke eceleni uyibuze imibuzo. You know, sometimes I realize now in closing sisilokufuna i-solution the very same old way ekade siyifuna ngayo. Now you know, sometimes one wise man said, I used to have all the tools ukufixa whatever ekhona. Uthi maqala ngithola iside, I will have a big lefoshon and I will clear it out, and I succeeded. Uthi then I built a house. Whenever ngishota manje, I will go endaweni zokuthenga ngiyilethe lento. Uthi and I fix it. Uthi manganamali, I will go to find umsebenzi. Uthi I always try to make a solution. Until there comes a time la kunenkinga eyathi mangiyibheka I had nothing to fix, and I said to myself, let me sit back and think. Sometimes uthi when I sit down and think, I realize le nkinga angisoze ngayisolve. Uthi then ngizoyenza njani? Uthi for the first time I prayed. Now sometimes sidinga just sit back and ask God. Forget ukuthi wazini umzelwane. Forget ukuthi understand umzelwane. But understand that akuyona yonke into ozoyisolve. Even if mawuyirizila icishe kube into ejwayelekile, sometimes just the thing angeke uzoyisolve. But lo sifazane, he thought umlando wakhe nokwazi kwakhe can solve everything. But Jesus said no. No. But you need something. Amen. Udinga something more engatholakali kulomhlaba. But for you ukuthi le nto we understand, udinga ukuthi ube isililo. Amen bazalwane. Udinga ukuthi ube yini? Isililo. Because uma uyilanda ngokuhlakanipha you will fail. But now Jesus says, sesifikile isikhathi ukuthi sikhonze ngani? Ngomoya. Hayi ngokwazi kwethu. Hayi ngokuhlakanipha bethu. Because lamabandla so akhe ngokuhlakanipha bethu. Nalezi intaba kube umqondo wethu ukuthi silawo. But when it comes to izinto zikamoya, it's something that we don't know. That is why athi uNikodima uma ebuza ngokuzalwa kabusha, uthi uJesu umoya uya la uthanda khona. Akekho noyedwa owaziyo. Amen. The spirit can never be ruled. So when sikhuluma ngezinto bazalwane zikamoya, kumele si-understand ukuthi umoya uhamba ngendlela ehlukile. And umoya awuhambi ngokuqonda kwethu. Ngoba ungawubona unyakazisa izihlahla, but ngeke uthini. And ngeke ube sure, akekho akwavimba. Abelungu bahlakanipheka ngabo bavimvulwane. Balicontrol bakhe kulona ihamba, balicontrol ishoneleni. Amen. Kwenzeke enye into bakhe ibhilidi phakathi. Thina siwale ukuthi ungaka kanjani emanzini bona bayakwazi ukubaka. But those are the things they can control. But when it comes to the issue of spirit, you cannot control the spirit. If you are going to die, you can't control that. You are going to die. But let me give you hope. Even if you die, the spirit will rise you. Umoya uyakuvusa mhla kuvuka abafileyo. Lo moya ukaNkulunkulu. Now namhlanje themba lo moya. Ingakho umpostoli Paul athi ngifisa ukubona la amandla. Lo moya owavusa uJesu efile. Nani ke bazalwane, rely on Jesus. Ngoba lo Jesu lo ungumthobo wokuphila. Lo Jesu lo uyisipho esiphuma kuNkulunkulu. Lo Jesu lo uyini bazalwane? Ukuphila okungena phakathi. Ngoba iBhayibheli lithi ilona lokho wakholwa kuye waba nokuphila okuphakathi. Amen bazalwane. So masimeni ekukholweni, sibambelele emthonjeni wokuphila. Uthi umbhalo wamaHebheru, ngakho ke bazalwane masisuse konke okusisindayo. Amen. Bese sigijima ngokukhulu ukusimisela. Sibheke kuJesu Kristu owumqali nomphelelisi wokholwa kwethu. Meaning bazalwane, we have no source but Jesus. We have no hope but in Jesus. Amen. I don't care what is your problem.
Amen. In fact, your problem will always be there. Yeah. But yini ezokwenza ukuthi uphile ilapho? It's hope. Okay. But can you have hope where? No, you can't have hope where. Can you have hope uhulumeni? You can't. The guy has lied to us too much. And he's namhlanje bangavuli radio basaqhubeka baqhamba abantu. Amen. Njengoba namhlanje nje for the first time ufike baqhubeni babone behamba lapha. Balungisa amanzi. Amanzi afadala. Vale ngiyovoda manje balungisa amanzi. Hawu ngiyobana ngivote nje. Kuthiwa hayi amanzi abe nenkiki petrol pump ifile iyofa for the next 3 years until kuzolunga. Now can you trust it? No. But who can you trust? Jesus, because he's the only one who came from above, who knows the things from above. Amen. Ungumthombo wokuphila bazalwane. Asibambeleni kuye. Nami bazalwane, ngibambela athi njalo uPaul athi lengisani mina njengoba nami ngilengisa yena uKristu. uCorinthians 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Uthi ngakho ke lengisani mina njengoba nami ngilingisani uKristu. Why elengisa uKristu? uKristu ungumthombo wokuphila. Amen bazalwane. Asisukume ngenyawo. Uthi